Kumele sime emnyango, siyikhulume emnyango le nto. Ume noba emnyango. Cha phela Indlu kaZinhle, le nto indlu yakho. ngithi bafethu ngenani because ngisafuna ukuthi Eyami futhi ngoba kaZinhle. Yabo. Cha mina Ngizwe, ngizwe. ngikubuza ukuthi ume noba emnyango. Cha phela bengizonimisa emnyango waphela vele. Umise uba wena. Cha mina ngishilo ukuthi ngika Musu limele ngiyalibeka uyalibeka. Cha not ukuthi Umuthi ukuze ungangeni ey'nkingeni iziphi iy'nkinga ozongena zona? Ukuthi Akungichazele iy'nkinga ozongena zona. Kuzinhle mase kuzinhle la sekuclean endlini ekubeni eshiya umuntu. That's why ngithi mina ukuze ngizoba right nani nibe right ngicela ukuthi nibuye mase kukhona uzini. Nikwazi ukuthi nithathe izinto zenu. Nikwazi ukuthi Ngeke sikwazi ukukwenza lokho. Kusho ukuthi sizohlala sonke la size silinde ukuthi kubuye uzini. Uhlale noba. So wena njengoba senzile phela. Sami lezo sethi impahla zami. Mase Endlini siyahamba. yami bese siyahamba. Mase siphinde siyabuya futhi solanda imali. Mana bakugcwaba ngicela ukubuza. Athi mhla uyilethe impahla wayekhona uzini. Yebo khona. Kwenzakala kanjani ukuthi uyithathe engasekho endlini? Kwakufanele ngifonele. Angifonela. La inamba yashiwa la. Uma ukuthi mhlawumbe unenkinga yefoni ungathini? Nosisi wakho unayo ifoni. Inkinga phela wena okuningi ukuhlanganise noZinhle hayi nosisi wami. Wayekhona ngalelo langa. Wathi Kodwa umuntu wamukela iy'mpahla ngenoZinhle. Ya uZinhle kodwa ngalelo langa sesifuna wayekhona. Ingakho nkabaza ngithi mina ngcono. Ngicela ukuthi nibuye mase kukhona noZinhle. Ngeke izinto. Mfethu ngeke yenzeke yabo lento oyishoyo. Ngeke yenzeke lento oyishoyo. Yini engangenzeki? Angifuni ukuqamba amanga nami angivumi. Into mfethu yazi ukuthi sebenzi Yonto lonto. isasebenzi sisadlule leso sikhathi. Sisadlula isikhathi Isikhathi sokukhuluma. sadlula kwethu. Uyalwa. Hayi bengithi uyalwa nami. Uyalwa. Uyalwa yini mfethu? Cha cha. Ngiyahamba. Ngeke manje. Mina ngiyahamba. Yeah. Bheka lapha kumkhize, bheka lapha ngaphandle. Hayi khabazela khabazela. Ngiyahamba mina ngibe impahla zami ngaphandle. Ngoba manje ukhabazela ibhansa lakho elingibhalile. Awunalutho wena impahla zami lezi. Ngiyahamba lezi. Uyithathaphi yini yakho? Awume mfethu awumyeke. Lalela mfethu. Lalela mfethu. Hayi. Lalela la. Lalela. Uzoqomeka ngekhanda phansi. Hayi mfethu angavele kwenza okwenzakala. Eh? Asengenzela okwenzakala. Eh? Bamake ningixabanisa nabantu. Yabo khabaze uzongihlanganisa nalo muntu. Uthi bonke bahlukana. Manje masethatha izinto nje yeniqhatha mina. Yabo, ngifuna Lalela la ukuhlukana. baba sizolanda izinto zakhabazela. Ngiyaniza ngiphikanga nazo. Asenithathela nezinye nithathele. Cha, ayikakapheli sithatha zonke. Cha mfethu ngeke. Baba, yini naye enye ephumayo? Le feni iyaphuma. Phela sibhejezele. Yaphuma le feni. Hayi ngeke mfethu. Yaphuma le feni. Mfethu, ngumuntu. Musungibamba, musungibamba. Mina ngikubambile, angithi yabo, angikubambile mina. Suka mina. Angikubambile mina. Mina ngikubambile, angikubambile mina. Mina ngikubambile. Lokungibamba nje mina ngikubambile. Myeke. Mina ngimbambile. Angimazi wenza. Angikubambile mina. Angimazi ukuthi wenza. Lezi ngekapheleli. Ngeke. Asikubambile. Ima baba uMkhize. Khomba ke baba uMkhize angithi nefriji wathi lakho. Elihambe le friji. Okay. Hayi khabazela ngeke alindawo. Hayi. Le ndawo Hayi lutho. kanjani? Hayi ngeke mfethu. Elami nje. Usofa lona. Owami nayo le sofa yabona nje. Yabona nje. Yabona nje phuma lapho sofa. Yini wemfethu? Wemfethu. Uyalwa. Yima imiyeke baba uMkhize umiyeke. Manje kuyadlalwa la ngiyambuka. Babheka kanjalo, bheka ngabusamdedela, babheka kanjalo. Qoqa yonke into sizwe sakho. Bamba kanjalo, woza bamkhize. Bamba kanjalo. Oyi, ushaye kanjalo. Woza bamkhize khona. Babheka kanjalo lo. Yabona nje Thandanise nodonga futhi. Mina ngazali. Yabo. Ya. Athandane nodonga, bamba kanjalo. Yazi ufaka ilayisi lona ufike ngadli lutho kusasa. Athandane nodonga loyo, sijwayela kabi. Hamba. Amqabuzise udonga ukuze simgcwalisele siyinyoni. La labamba nalaba mkhize. Sixoxa nje kamnandi sirelaxile. Kwanele manje. Yini eyanele? Yabo manje Fridge po, hayi, hayi. sekushoda ifriji ke awuthama sesiyahamba. Asathatha ifriji lana. Hayi. Lathengwa yimi. Lathengwa yimi ifriji. Abaze yabona ukuthi mfethu wena uzongifanisa nalo muntu. Noma ngithatha into ephakathi. Mfethu oqala babengekho bonke labantu letha lezi zinto. Showcase ngiyazi. Eh, Kodwa egcine bazolanda izinto usufana nalabantu. we baba. Uyagudluka noma ufuna sikugudluze? Hayi. Decide into eyodwa. Hayi ngenzalo wenzalo. Hayi nawe singakuthatha phela sambe nawe. Nawe asinankinga nje ukuthi sikuthathe sambe nawe. Khuluma. Hayi. Awucime ifriji mfethu la. Khipha intambo. Nawe siyakuthatha uma kuthi uyakholwa sihamba nawe. Sifuna afice kuklini. Ngekho lutho. Sithatha ngisho nalo sofa lo. Khululeka. Enjaka woza ba woza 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 woza. Into zomuntu wami. Eh baba. Umuntu wami, umuntu wami. Yima. Yimana umyeke umyeke umyeke. Awumyeke simbone ukuthi wenzani. Angenzi lutho kodwa nje into zomuntu wami. Awenzi lutho kanjani? Hayibo. Na umhlola bo. Nangisijwayela kabi lo. Lalela-ke baba uMkhize. Asiqukuleke le fridge. Siqukula lini? Siqukula nje kahle. Huh. Na! Na! Baba uMkhize. Imana awumyeke awumyeke. Awumyeke baba awumyeke. Wenzani manje? Hayi. Ima wenzani? Mina ngithatha ifriji wena wenzani? Wenzani? Ngiyela le ndlini kuze ubuye yena uzinhle lo. Ubaba ba Ukabazela. uthini? Kodwa ezochaza kahle ukuthi izinto. Ima manje wena. Hey angiyazi-ke le. Awuba awumyeke awugudluke mfethu. Awukoqhubenze lento oyenzayo sibone. Hayi ifridge aliphumi phela madoda. Sila lalela-ke. Yabo uyazivimba la. Shuthi hambe ifridge kusasa. Sakhuluma ngekhanda phansi. Shuthi kunjalo akakwenzeke kanjalo. Ayizwe yami. Ya bamba mina, mina ngithatha ifriji lami. Eh? Ubamba mina. Ngithatha ifriji lami. Ima baba ngithe myeke. Myeke. Ya, akenza kwenzayo yena siyabona ukuthi Ba ifridge namba la. hamba nalo ifridge. Alindawo. And musa ngiyalikhipha uyalifaka. Hayi alindawo. Eh? Oh alindawo. Hawu. Angithi uthe wena uzobamba ukhabazela thina Hayi. sithatha ifridge. Abanayo khabazela ifridge lasala. Lalela-ke sekuyaphoqa ukuthi kwawena siyakuthatha sihamba nawe. Hayi ngeke ngeke. Eh? Hayi bo. Ya sithathe Kanti ngizoqoqa yonke into la. Ima-ke lalela mfethu yazini. Mala khabazela. Yazini. Uthanda lesi. Ima-ke senzeni into elula. Asithathe wena sishiye ifridge. Yeah. Afice wena ungekho. Yeah. Mhlambe kuyoba ngcono. Eh? Mhlambe kuyoba ngcono. Okay. Hayi. Cha wena bambe lokho angithi uthe mhlambe kuba ngcono. Awu, Sambe ko. Sambe naye. Angithi uthe ufuna ukuthi asishiye ishiye ifridge. Thathe yena sambe. Uvula umnyango hamba naye lo. Jola. Usiyakho lo, kanti ufunani wena? Hayi hayi. Ima, awetha ke. Eh? Hayi bo le ndoda le. Nawu ushoti bo. Nasi isinqamu. Eh? Sini? Ima. Simqombe ikhanda phansi, yeah. Simqombe ikhanda phansi. Asimbhalele la. Ubamba mina. Miyeke, simiyeke, sihamba naye. Hayibo. Ubamba kanjani? Namhlola bo. Hayibo. Ibambe yini wena? Bamba lo muntu nawe hawu. Shaya ngiyabhoshe. Bambe ngenqi. Kanjalo ke. Asambela kume nefridge. Bambe kubona icala. Bambe kanjalo. Shaya ngokhiya lale yathula situ. Okay baba Mkhize. Baba, mhlale kanje yabo nje umhle. Hlale kanjalo. Wena masijwayela ngabe yes? Yes? Uma. Asazana, masijwayela. Siba bangani bakho. Eh? Yenza nje kamanje. Sak.